ukuthi usukhuluma indaba yokuba muhle nendaba yokuyithanda yikhehla ngiyingane yazalelwe ekhaya mangizalelwe ekhaya ngaba nenhlanhla ayi ukuthi ngazalwa kwaba nebhadi ngaba nenhlanhla okuzalelwe ekhaya ngizalwa intombi yakwa Ngcobo enamhlanje ishadele kaDlamini yangitholela ekhaya before iye emshadweni ngaba nenhlanhla yokuthi ngisale nesalwazi nekhehla la kwaGumede noNgcobo uma Gumede gana uNgcobo ba decide ukuthi no ayilengane yethu ngoba vele ngeke ukwazi uyogana nayo umntana indodakazi yethu uma ngabe ngifika lapha into engayifunda nje yokuqala i-cleanliness kukho konke sasingenakho kodwa into eyayiningi inhlanzeko sasihlala ku two room nje ewawuhlukaniseke mawazi u2 room omncane ofulelwe ngotshani emafama emkhindini eMelmoth ila engakhulela khona kusuka ngo1983 kuya phezulu ku1989 umkhulu wayeyibishop umkhulu wayebishop ebandleni lase African Gospel Church ufundani kumkhulu ngoba phela umncane uyakhula la ekhaya kungaba lenhlansi yokukholo nokwazi umdali weyincele kubona ngangayifuni zonke lezo zinto ucabanga ngalesa sikhathi ngikhula mina kwakuyicefe nje ukuthi hayibo hey manje sekuyathandazwa umkhulu wayithandaza ekseni kusuka ekseni kuze kuyoshaya intambama ngaze ngakuthanda iqiniso umkhulu nje mina ngicabanga ngaleso sikhathi ngangise primary abantu kufanele bayazi lento ukuthi primary yami ngayenza very late mina ngisele kakhulu ngemuva uma ngiyongena esikoleni ngangena sengimdala futhi ngenhlanhla ngathi izofica esikoleni sifunda sibadala kusho ukuthini iminyaka emingaki emdala ngalesa sikhathi mina ngingena iclass engangekulona lalingishiya ngama class awu3 okay kodwa kodwa ngalesi sikhathi yes kodwa into eyamina eyangiduduza ukuthi ngafika vele esikoleni ngiyahlanga ngoba abangani bami abasasifunda nabo bangilalela bathi bazongilalela abahobhuti abanomzana osomabhizinisi namhlanje abayisebenzayo bathi sifuna ukuzwa ke namhlanje so ngangifunda nobhuti bami ngangifunda nje ngenhlanhla ngangengane yayi-active esikoleni asibuyele lana ke kodwa ngifuna ukwazi into incele kumkhulu njengoba eyibishop uthela seAfrica lase African Gospel Church khona into engayincela nje kuphela eyokuqala ukuhlanzeka two yokwesaba uNkulunkulu 3 uyohlala ukhona phambi kwaNkulunkulu though engakuboni yena ukhona la ukhona khona AS4 ebaleke nakho konke izala lezi zinto zontathu ukucela ukubonga ukuthethelela nokudlulisa izinto engangifunda everyday mangibuya esikoleni uyabonga uyacela uyadlulisa uthethelele lozo zinto zakwayisethi kwakuze kube umthetho mangibuya bese sifunda iBhayibheli every day mangibuya esikoleni safunda iBhayibheli njengomfana omncane wenziswa lezi zinto angizifuni nosuku ngangize ngizibalekele ngithatha isipakpaku ngiyokha amanzi ngibuye entambama nakhona lapho lungilindele uswazi ngizohamba sengisaba ukungena ngoba bengibalekelani iBhayibheli nokuthandaza nanokuthi ngeziswa lento uma isethandaza lo mkhulu uthandaza akathandaza u2 minutes akagcina icala uyabala zonke indawo abala akhulume noNkulunkulu amtshela ukuthi wena ubunje izolo nje namhlanje uzoba nje kuze kube phakade nampa abantwana bami long akuthandaze nangami pheki wegama lami ngithi khutha ngosoqeda nini nangu 1989 ufika umkhulu uyadlula emhlabeni umkhulu babuthakathaka ngo1986 1988 ubabuthakathaka umkhulu washone no poison abawu7 emzimbeni wakhe labo poison wayebadle wayilokho exoxa ngabo njalo engiyazi uma ulalele nabomndeni balalele ukuthi hey wayithi mina ngino poison abawu7 emzimbeni wami kodwa ngoNkulunkulu ngisaphila umkhulu wami ufakazi bokuthi uNkulunkulu uyamgcina umuntu noNkulunkulu nokuthi uNkulunkulu uyamhlenga umuntu wakhe uyaphila nomuntu wakhe ekusho ukuthi umkhulu maye ngishiya ngo1989 bese ngiyasala ke umkhulu maye ehamba emhlabeni umthandaza awusho wathi uNkulunkulu wami I understand ukuthi manje usiyawuthatha umphefumulo mawuphuma umphefumulo wami kulomzimba ngicela unikeze abantwana bami amandla ukuthi bagade abantu abazobe bemba ukuze ngene umkhumbe bengihamba ngawo kulelizwe ngoba sengiyawushiya wayesethi ngiyakucela ke futhi baba isicelo sami sokugcina nayi lengane ingane yami enginayo ezinye ingane zami igcwele ko Cape Town ezinye igcwele ko Thekwini kodwa ngicela ukuthi lengane engiyishiya la anginankuka anginambuzi anginankomo anginalutho egcekeni kodwa ngicela ukuyishiya nembewu ezoba imbewu ezoqhuma ngesikhathi esifanele mayisiqhuma ize icebe ibe imbewu ethelayo ithelele nesizukulwane sayo angikunakanga konke lokho ngakhula ngumntwana ngakhula kuthe lapho ku develop indaba ye talent
kwaqala kwaye uBabo kwaqhubeka ukuthi hayi na uBabo left and right hayi uyaqhubeka lento yetalent kwaze kuba lento yegift ngaqala ngiunderstand ukuthi mina I'm talented ngase ngiunderstand ukuthi sekuyigift ekubeni igift kwayo ngaqala ngakuyuza in a very wrong way because ngangicabanga ukuthi mina I'm gifted ngihamba ngena imake ngisiyeza lapho ngiyafuna lokho ngaphambi ukuthi sifike lapho ekutheni ukusebenzise kanjani ngendlela errong nansi indaba engichazayo ngoba iminyaka neminyaka mangilalela uBabo indlela abhala ngayo amaculo akhe nangendlela enze ngayo uyabona nje mangizwe iSoul Brothers ithi kuyadabukisa ngizwa wena ngizwe uBabo ngize ngithi hayi uBabo yindaba kanje ngithi uBabo unezwi lombhaqanga sikuho izinyembezi zihlala zicwela njalo nje unyaka nonyaka kuhlala kukhala Babo mina ke ngithi Babo nanku izwi lakho ngiyakuthanda kagospel kodwa izwi lakho mawucula maliya kulomculo kanti angazi ukuthi vele uthola udiscover abantu bama Soul Brothers awuxoxela umphakathi ngalendaba iSoul Brothers besisuka kuyona bengiqale kwiKingdom is Eastern Cape ubaba umbhalo lapho undumiso umbhalo bekwiKingdom bekade sishare istage nabo nama groups amaningi from Eastern Cape Lord Comforters Youth with Mission omasizakhe okholeka besibancane kakhulu osisikoleka laphana uma ngabe sesiya eLukhuzana eJoburg sifika laphana neSoul Brothers iSoul Brothers ifika ithande lo mfana I know man kukhona into ekulomfana ubhuti Black Moses no put Japan ne crew yonke yeSoul Brothers but no man kufanele sehle sihambe irecord ialbum yeLukhuzana yeKingdom bese kuthiwa kufanele sehle mfana siye lapha na siyolonje ialbum yakho ona kusuka manje kufanele wazi kwakuyi Triple M iLukhuzana icompany yakho ayikulungile ebese ke esiyehla joine kanjalo uma ngabe nginyuka bethi abesethu Black Moses umfoka Ngwenya ngicela ukuthi unyuke ngifuna si rehearse senze ingoma ze Soul Brothers ebese lezi ngoma ze Soul Brothers ngizozenza ngeinsimbi wena bese uyayicula vocal because kukho into engizwa kwi voice yakho bathi uqinisile baba wathi yes ile nto engifuna uyenza understand saqala ke sasebenza sithe sisazenza ilungisa ke ezinye izinto ngilukhe ngihamba kubaningi nje abadlali beSoul Brothers kumanje abanye we are still in touch and basabuza ukuthi hey wena why ungaqhubeki nalento engicabangayo ukuthi kufanele ngiyibuyise igospel yethu noma igospel kaBabo abazoyinakisisa iqhamuka lapha embhaqangweni ngayo nje laphana ngizocela ukuthi ubaba umbhalo lapha emzimkhulu sikhuluma almost every mhlambe ikhathe imbili noma kathathu ngenyanga indoda leyo eyangikhulisa ukuze nale Soul Brothers esikhuluma ngayo yaba negalelo kuyona kakhulu baba wami loya ubaba umbhalo siyakhuluma ngicheck okunye indoda ehlane enobucule kakhulu ebese ke ngizophendula leyo ukuthi izingoma engizibhalayo akumina obhala izingoma uNkulunkulu uletha imessage kumina ngiyahamba endleleni noma ngilele into osuhlale kuyona isikhathi eside uthembekile uNkulunkulu provider ngayo uyisemini noma isebusuku ekakhulukazi mangabe uzazi ukuthi mina bazalwane noma bafowethu la kufinyelela khona lo myalezo ngiyithuluzi mina elisetshenziswa uNkulunkulu there is nothing important about me ayikho into ebaluleke kakhulu ngami okubaleke ngami ukuthi I'm just an envelope le ephethe umyalezo kaNkulunkulu uma ngabe sengikulethile futhi kujabula mina instead of jabula abantu wangena ke emculweni wokholo wase uyadecide usuka kanjani uyikuphi la ufike khona ukuthi uBabo uyayimela manje uba yisolo artist uBaba ube yisolo artist emva kweKingdom mase sibuya laphana kwiSoul Brothers bang advisor futhi no you can go for solo because siyabona ukuthi ikhona into engavela ngase ngihlangana noBaba uDumsani Space ngimazi kahle hama stage the best producer sinayo la one of the best producers sinayo wayesenza ingoma ethi Themba lami kuwe olithemba lami Nkosi nguwe ithemba lami hey
angena ingoma ebantwini yangena emhlabeni. I remember ngaleyo mnyaka nawe mamzanelo ngomunye wayidlala ngale sayikati. Ngijabula kakhulu mangizwa abasakazi beyidlala ngithi hayibo imina lo dlala ngempela la. Yashuthwa yaphuma kuma TVs and ngiyajabula ukuthi sasebenza kahle nobaba uDumsane Sibisi as a producer. Ngase ngaqhubeka futhi senza enye ethi langa lami eyayino Maria we Makadalene sekusile mathuneni yangena ingoma. Ngisacela ukuthi ngiphendule lo umfowethu oke wangibuza abantu abangi-inspireshile uNana Khoyotha, uRingo Madlingozi, uVuyo Mkwena. Bengisazosho ngithi ngeke ungambali uVuyo ngoba besizuvuya ngisho ugqoka. Ayingeke namanje ngizocela ukusho nje ukuthi uma bekuthiwa nje umuntu akammela umuntu Vuyo Mkwena wadlala i-role ebalekile empilweni yami ngokuthi angifundise ukuswenka. Kathi mina ngempela uNkulunkulu yathi usondelene nokuswenka. Wayithanda lo yaphuthi. Wayithanda ebathanda abantu enomoya phansi ewuthanda umsebenzi wakhe. Ngiyabonga kakhulu, may his soul rest in peace. Wakhula ke kulomculo wakho kodwa ushilo wathi ngalesa sikhathi usakhula kuningi ongahambanga kahle, kuningi ongakwenzanga kahle nawe njengomfana ukhula. Hey we uyazi ngafana kufanele sibe nohlelo ukuthi wow yini wemfana ngempela uqinisile ukuthi lokho hayi kona ikonbela. Ayikho into ebhlungu njengokuthi sicule gospel singayipreach and siphinde futhi kwembozo kwayizolo. Hey mina hayibo ngihlupha ngiyingane kamkhulu mayise ngasekho umkhulu ngihlupha nje ngiyimela kanjani kumambe ehlala nje. And ngicela ukubonga labo mama bengathanda iphehlelo ngababonganga labo mama. Mina ke ngiyayibiza ngenzalo yasemzinyathi. Emzinyathi indaba ngiyibize ngenzalo yasemzinyathi ngize ngiyokwakhe emzinyathi. Angiyena nje just umhlalo wasemzinyathi ngiyingane yasemzinyathi. Omama bawu9 abanginakekela ngihambe ngikhule emzini eyahlukene. Omama bawu9. Uhamba uhlala nje kwenze nje? Ngihamba ngihlala ngoba alukho uthande engulitholayo lwadlulo likamkhulu mina engalinikeza umkhulu nogogo wami. Remember uma wami ushadile kufanele abheke indaba zomzi wakhe. Omalume bamabekho eduze babhizi nemisebenzi yabo akekho umuntu ohlala ekhaya. Ngiyingane ngaze ngahamba ngaye esikolweni. Ngafakwa umunye umama Gumede wakwaShanga uGanashanga ngifaka esikoleni ngayofunda grade 11. Ngingehlaniphila ngangisawusiqenqa nje mangabe bayezwa nje abe ngangifunda nabedabeke esikoleni ngangifundisa umculo ngifundise i-choreography ngiphinde futhi ngifunde esikoleni. Ngangizithanda lento exakile kwakubukwa mina. Ngaphandle ngiyakuthanda kwakubukwa wena. Namanje usawuntanda kubukwa nje mfana wami akukashintshi lutho lapho. Ngaphandle babo kokuthi uhamba uhlala. Izinto ezenziwa abanye abafana amakhulu awuzenzanga yini? Iyiphi nje yenziwa abafana bayikhule engayenzanga mina? Eyiphi nje engayenza mhlambe kukhona abangakwenzanga engakwenza mina. Hey abafana bakenzi lutho. Ngangitshena ingane zami lapha ekhaya ngithi yazi lento ngiyibone before niyenze nina. Ukuthi nizoyenza ngoba mina ngishanga waya grade okwenza ngangenza isisi. Kuhle phela sikhuluma iqiniso ukuthi kuze nabazemva kwethu mina I used to say wherever I go njalo kusho ukuthi ayikho into ebalekele ngami uNkulunkulu wanginikeza ithuba lokuthi ngiphile kunoma yiphi circumstance engadlula kuyona ngaphila kunoma imapha ama obstacles engangena kona ngaphuma whatever situation engangena kuyona ngaphuma. It was because uNkulunkulu befuna ngene ngiphume so that was emva kwami ngimtshela ukuthi angenwa lapha ngoba ubusaphuma. Uphuzile utshwala? Ushi juice wena utshwala awushi juice juice phuzile utshwala siphuzile utshwala and into engichazayo utshwala bese siphuza nje just for fun. Siphuza sithola imali. Okay asiyibeke kanje ukuphuza kwami bengiphuza nje ngoba okay kuyaphuza nganginganaso stress esingiphuzisayo. Okay sihlangene nabantu ayikuswenkiwa sekuyaphuza ingakho kwaba easy ukuthi hayi utshwala kuyona into engangisiza. Angizange ngihlale ubona uyabona mawubona ubuso ukuthi abotshwala uyabona futhi ukuthi Ncwasimende le isasalelo u70 years ukuthi nje lo buso
Ay babo Ngcobo bakithi makuthi usanda ukuvula umsakazo wakho ukhozi olumaphiko lolo uhlelo uhambo noNkulunkulu sikhuluma nobabo babo wasinda kulezo zinto ngoba phela mawukhula abafana kuba utshwala kuba ama drugs kuba amantombazana kuba kuyagwazwana lapha yana kuba ilezo njalo kuyaliwa njalo kwesinye isikhathi ufuna ukuyiphatha wena ufuna ukutshengisa ukuthi wena wisigora kanganani ungakwazi kanjani ukubusa indawo ethile kubukwe wena wedwa mina I've been into engazange ngibe kuyona ama drugs kodwa ke hayi bakithi ngeke ngidlale ngawo utshwala namantombazana hayi kuyasafa impela lo uphela wawubonakala ngokuthi uyisoka phela mawune intombi engaphezulu kwa2 uyabona kufanele sikukhulume nje iqiniso bakithi ubani ngempela ongathi namhlanje usizakele enkosini akazabe nentombi engaphezulu kwa before inkosi ikuthole before usizakele ngoba bo ziyakhala izingane awunkosi yami and okungijabulisayo asingayikhohlwa le nginabantwana ububizwa ngobani iqala babo ubani kumagenge hayi kumagenge bethu babo noma kuthiwa nje ubabs babs kodwa into engiyithanda kakhulu angimanga nasi isikhathi esiningi ngeubabs ngoba bekunalento kamkhulu ebelukhithi khumbula ukuthi ubani and manginjalo kwabuya lo mkhuleko kamkhulu esekhuleka ukuthi kuthe la ngihlakanipha noma ngikhula khona ngathi kunalento engisalela umkhulu ayilokho eyikhulekela yaqala developer lento ye talent yaqala yakhulela kwi gift ngathi I'm gifted but ngigifted nginjalo bengithi mangiqeda nje ukucula ngiculela abantu bebusiseka hayi mina sengijaka ukuyela endaweni zami yahamba lento yekanti le city iya ngaphakathi yakhula ngaphakathi uma ikhula lento kwabuya unembezo kwabuya ukukhula kwabuya maturity mayibuya maturity no babo yes you've been talented now you are gifted and you understand that you are gifted you understand your gift manje landela calling but because somebody yes uthandazile lo muntu wacela uNkulunkulu ukuthi ul understand ubizo lwakhe ngamanye amazwi emakhaya sithi kubazali izinto oyitshala kubantwana bakho aziboli ukhuluma uthini kubantwana bakho ngoba wena ngihlezi ngisho nami ngithi abazali bami abangishayelanga ifa elitheni kodwa amazwi abo iwona engigijima ngayo uthi namhlanje wena umkhulu wathi mehamba emhlabeni watshala amazwi akho okugcina kuwena yiwo lawo ukuthi noma uphuma endleleni kodwa bese iyavuka into uma ngibuka izinto mama mangibuka izinto ezazikhulekelo omkhulu wayithi anginayo inkukhu anginayo imbuzi anginayo inkomo anginayo inja anginalutho anginamuzi namhlanje kunomuzi kuney'nkukhu kuneplaza namhlanje uNkulunkulu ubeke lezi zinto hayi ngoba nakho ngikhuluma ngezinto enginazo ngizoveza izinto enginazo kodwa ngiveza amandla omkhuleko kaNkulunkulu kungekho lutho ekhaya kungekho lutho nami ngenalutho ngaleso sikhathi ngigqoke ibhlukwe engilithunge ngotshani wadala umkhulu amazwi kaMkhulu wadala umkhulu akadalanga amazwi akhulunywa umkhulu nokukholelwa kuNkulunkulu adala izinto ngoba wakhuluma nomuntu ongaphezulu kwezinto zonke kanti uyazi bengithi mina mamzanele kukhona into ekufanele ngisho kuwena ekufanele sibuye siyinaka it doesn't matter ukuthi ubani ekufanele kukhulunywe ngayo kodwa indawo ibalekile ibe nesigameko isigameko mawuzobheka lalingekho igama lalomuntu okakufanele aphoswe laphana echibini elizamazamayo lalingekho igama lalomama wanqanyula umopho lalingekho igama lomama waya eshilo lalingekho igama lomama owahlangana noGehazi kodwa kwakukhona isigameko uNkulunkulu udila ngesigameko uthi mina ngifuna ukuvela ngesigameko asiwayeka amagama amabandla ethu siwayeka amagama ama titles wethu sisiye ukuthi singoba kodwa sibheka ukuthi siphi isigameko uNkulunkulu angasehlisa empilweni ukuze kushintsha abantu ngoba ngiyakhumbula ukuthi isigameko asisheshi ukusuka engqondweni uma waziwa umuntu ubokubhasobha uma ungaziwa ngesigameko uma waziwa nje ngegama kosheshe kufade okuyigama kodwa isigameko asiyuphele wakhula uBabo wacula umculo wokholo wangena maningi amaculo ake aduma kodwa babo wa release le ngoma ethamatshe that was 19 kwazamazama iSouth Africa that is 1998 kuthini emqondweni wakho mama no it's 2008 to 2009 yes uma ubhala le ngoma uyicula uboneni kuthini emqondweni wakho kufikani kwasengiqala ngirealize ngibona ukuthi uNkulunkulu ngempela uyayiminisha lento ebekhulekelwe umkhulu sengiqala ukukhohlwa umkhulu ngoba isho babo umasiwela lamatshe ngithi umasiwela lo umfula lo
siyonyathela phezu kwalamatshe lamatsha namagama awo siyoze sifike ngaphesheya uthe lokuqala nguhluphekile siyohluphekela ukholo lwethu elesibili ngushayiwe bayosishayela ukholo lwethu elesithathu nguhletshiwe bayosihlebela ukholo lwethu elesine nguxoshiwe bayosixoshela uThixo wethu elesihlanu kunqobile bizukubekezela endleleni bizukubekezela angeke ungashawa angeke ungahletshwa angeke ungavalelwa kodwa kufanele egcineni uphokophele ukuthi uya kunqobile uzonqoba awukwazi ukunqoba ungazange ushawa lazamazamisa umhlaba leli culo lazamazamisa yonke into kwaze kwafika isigaba la usucula khona noSgwili kungaseyena uBabo sekuSgwili noBabo nje bakade bebuza abalaleli ngoba isikhathi eside ngiye ngisho ngithi mina ngisho izingane ezincane ezihlangana namazithi iyazanele zithi usanele Mpokazi wena vele usanele Mpokazi ngoba ubumina buzanele Mpokazi ungathi igama bese nawe kube nesikhathi la ungaseyena uBabo noSgwili engayena uSgwili kuSgwili noBabo nihlangana kanjani noSgwili leyanto eyayikhona namba ke phendula umbuzo wabalaleli abakhala zonke izinsuku ngisho ku Facebook bayabuza bathi kanti nini ikhethelo liyobuya nini 1998 kufika umfana omuhle omncane omhloshanyana uzacile ufika kusemoyiswenkele ngeingubo zasemgaqweni emgaqweni ke kwakuculwa ke phela emgaqweni wonke umuntu wayehlala esiwenkile mangibuye eGoli ngifika la wonke umuntu wayehlala esiwenkile ehlala iartist elindele ukuthi ungabeka iphi ikucule ubeka iphi ikucule ngiyabonga ku Sfisi may so rest in peace uyena wayishiya ifundisile lento yokucula emgaqweni so ke afika umfana ujulukile uthi ngiyacela bandla but nami ngiproducer ngiyezwa ukuthi ufikile ubuye eGoli and ngiyakwazi mina shuthi sasike sashare imanager wayesethi ke ucela ngimproducer ngathi mina ngicela ukulalela album yakho ngayilalela album yakhe yonke ngase ngicela siyiqale phansi but khona kuzokwazi ukuthi kuzwakale ongconyanyana sayiqala ke phansi ngafaka ingoma ezithile ngase ngambhalela ingoma ethi baba nazinkuni baba na kumlilo iphi imvana yokwenzu mhlatshelo each and every corner each and every lokuzana esasiyenza ngithi just listen to me and uyenze njengoba ngisho and he's a very good listener because wayenza exactly namanje into dangerous ngayo uSgwili uyalalela uzothi ubrilliant kanti ulalela kakhulu ebesenza exactly le oyifunayo siye sakhuluma insukweni nasenyangeni ezidlule siyakhuluma kade sikhuluma ngomunye umcimbi kufanele uyokwenziwa le eMaritzburg ngakubo thimfowethu uyadingeka la siyahlangana kakhulu siyakhuluma abantu abalindele okungalindelekile sizothandaza sizokhuleka sike sakhuleka sikhulekela incandweni sahlala phansi nobuTimothy ngashona khona eSwatini sahlala phansi sikhuluma sithi ayibuye incandweni hayi nani ngathi sekudingeka lokho ukuthi sithi lento bebaphilisa abantu emnandi uzosuka unyakaza umhlaba uzonyakaza kakhulu kumele unyakaze uyazi kwanyakaza wazwanyakaza nophesheya kakhulu kwazi ukuthi wanayi gospel emele eSouth Africa injalo khulu hayi ungenzani ma bekungeke kwenzeke ngiyaphuma la studio ngiyaphuma uthi baba ngiyadeserve hayibo nginama hit amanga ngimbonekile ukuthi uyamthwala umuntu nekimo ukuthi Jesu uyamthwala umuntu usevele wakuphinda lokho wangipholunye usuku Jehova usevele wathi pipinda wethu baba ngiyadeserve ukuhamba phezulu maye wethu baba ngiyadeserve ukuhamba phezulu akukho ngela khona kungeke kwenzeke konke lokho okwenzeke empilweni yami
ukube wena ngathatha iaward enkulukazi wathatha iaward yanga nempilo yami umthetho uthi angaphazamiseki impela wena kawuvuma la webabo onyawo webabo imini ophethe la kulolu hlelo ake sale sesiya lapha akagangile bafowethu ngiphunyukile ogibeni Yebe ngicusha wemanga Babo usakhuluma kanjalo ngokuphunyuka ogibeni ohambeni lwakho leminyaka emingaka nezinto ezingaka ozizuzile noyiachievile kodwa ukuphakanyiswa uNkulunkulu kuhamba namatshe amaningi uvuka ekseni front page wamaphepha uvuka ekseni abantu ongabazi ongakazi ubazi bacabanga ukuthi banelungelo lokubhala ukuthanda kwabo ngawe ko social media babhale noma yini bayakhe futhi indaba iphile bayiphefumulele udila kanjani nezinto ezinjalo uma kanjani uthukwa mihla malanga kwesinye isikhathi unazi impendulo kodwa awumazi nokumazi lo muntu ukuthi ungisukela ngapi wenza kanjani ukukhula ngeke ngasho ngathi eqaleni umkhulu wathi bonga ucele uthethelele udlulise ayikho into emnandi njengokuthi uzonda umuntu engakwazi awukho ayikho into emnandi ukuzonda umuntu ongamazi uthola ukuthi lo muntu okuzonda uyena omuphayo umuphe konke lokho omuphe kanti awazi uyakuzonda umyekelela emlonyeni kaNkuluNkulu ukuthi uNkulunkulu adile naye because wena awumboni ubona uNkulunkulu into engifuna ukuyisho ukuthi imthande umuntu noma imupho ohlangabeza uzuthande nesitha sakho leso ngazuthi isitha sakho ngoba usiyekelele emlonyeni kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu adile naso baningi abantu ngeke sithandwe yibo bonke abantu njengoba ngisemsakazweni nje baningi abantu abangeke bakujabulele lokho njengoba ngisemsakazweni baningi abantu abakujabulelayo lokho kodwa nginesiqiniseko uma kuyintando kaNkulunkulu kuba ngibe la abangakuthandi bayekeleleke emlonyeni kaNkulunkulu because uNkulunkulu akazange ahlele ngendlela yami uhlele ngendlela yakhe Ncasimende uBabo ecula kamnandi egqoka kamnandi njoba siqale lapho ukuthi uswenka bayabuza abalaleli bathi uPhumakoti ayi avuNkulunkulu engibuzisile nje lately ngangeke nje ngibe nomakoti mina ngisayeruza lapha egedeni ezansi imali kamakoti wami iyotshwaleni imali kamakoti wami yemgalavantwana ngangeke nje uyabona ke manje lo ozoshada lawo manje nje ozo uyaziyana enhlanhla ingane yomuntu wow kodwa you are so blessed my honey you are so blessed isithandwa sami come usho ukuthi sithungise ayi uyabona nje ukuthungisa ngiyacela ngicela ngingaqale nithungise ngoba nizosuke nithungise wrong ngicela nivele niyithathe kimi futhi ngoba lo mshado ongizowushada umshado ovuleleke wonke umuntu ngoba ngizobe ngithi uyakholwa athi ayangikholwa ukuthi wena ngithi uyakholwa wena awukholwa ukuthi wena uNkulunkulu ngithe ngicela nginike konke nginike khona ngesikhathi esifanele mase kuqhume imbewu yathela ngesikhathi esifanele konke kuzokwenzeka ngaphandle komculo ukucula nje umculo wegospel ngiyazi ukuthi usungenile nasemabhizinisini yebo ma yiziphi izinto zenzayo njengamanje farming lapha nasise kumanje umfokambatha sizoba nemeeting naye umfokambatha sizoba nemeeting lapha oLundi and into esiyenzayo kakhulu ukwenza ama meetings okuhlela ukuthi kulonyaka siyimisele ukuthi kwi-farming yethu kwilokhuzana yethu kwi-livestock yethu zolima nezokufuya sizobhekana nani into esiyenzayo ukuthi sizobasiza kanjani abantu into esangwarisha ukuthi ngifuna ukubheka ukuthi i-development ezokwelakithi ngalapha emzinyathi yini esingayenza ngoba baningi abantu abasha kufanele ukuthi basizakale kodwa ngifuna ukubaqhamuka kubona uBabo ngifuna ukuqhamuka nethimba lami laba ngihamba namakhehla ke mina ngihamba namadoda amadala asemGcobo kulama business kodwa ke akusho ukuthi nama nginayo ingxenye yami yama business akhona kanye necompany la Equelo business yenza okukhulu okuhlukile and sila kwi label sikhona futhi maduze nje wekhona uthini kwi label sizo release amaduze nje I label yethu ezobe izokhuluma ngeibuko ukuthi ibuko eziqhamuka kwi Equelo business uzojabula umuntu ukugqoka ibuko ezine label ethi nje uzincoma yena ETPA igama lika PA uPrince igama lika Amos umkhulu wami uAmos Ngcobo igama lika P uPrince PA collections izobeke ngicela ungaxoxa ngalokho namhlanje zinhle kakhulu izinto engizilethela abantu cha sishaya izandla phela ngoba sifuna ukumazi wonke uBabo ukuthi yiziphi izinto ayiphethe yiziphi izinto asayihlelela mhlambe ke Babo uma ngabe sikhuluma sesizovala nje ngike ngahamba nawe eminyakeni edlule saye ezikoleni sayokhuluma nabantwana
mhlambi la ngafike ngathola khona ukuthi hey idlulile into eziningi lensizwa ngoba mawukhuluma nezingane awuzange ube nefilter wawutshela abafana ngezinto odlule kuzona awucabanga ukuthi sikhona nesiphiwo lapho sikhona kakhulu kodwa ngiyangithanda ukuthi kusho neni khona isiphiwo because abaningi bethu bayangenela esiphiweni bayiyela esiphiweni mina angiyasabi isiphiwo ukuthi ngcono ukugcina kusho ngoba lento iukuseva uNkulunkulu kufana nalapha eFryhead mangabe ngibizwa khona mama Omeda into engihlale ngisho njalo ukukhuluma nabantu besifazane nabantu abasha nabantu besilisa ayikho into ezosiza umuntu ngaphandle ukuthi uqale ushaye kuwena before ushaye kuyena into ebalekile nje ukuthi ingane mawungabe uzoyifundisa shaya kuwena bese ushaya kuyona mina ngicabanga ukuthi uNkulunkulu into angibekele zona emhlabeni ukuthi nginesibindi sokukhuluma ngezolo lami manje ngikhulume ngena namhlanje lami kumuntu engimbone namhlanje because ngibelieve ekuthenini kuyamakha lokho and futhi kumenza abone ukuthi ngitshela umuntu ophuma lapha ya angitshela umuntu oqhamuka ezidlangalaleni nje engitshena ukuthi angishintshe ukwenza lokho nalokho mangimtshela ukuthi noye kutshwala because utshwala bukwenza 1 no 2 no 3 mina ngaphunyuka kubona ngo1 no 2 no 3 uzobiyeka and akusho awuthi ngicizelele lokho bazalwane bafowethu ngiyacela ukuze sithande abantu nabantu bambone uNkulunkulu asingabi ngcono kakhulu kubantu siyacela abantu bambone uNkulunkulu kithi bangabona abantu ekufanele babalekele because kuzoba nzima abantu ukuthi bakholwe sibuyisa abantu silanda abantu ukuze abantu bambone uNkulunkulu asiye kubona phela bese sisondela eduze kwabo ngothando singabajaji kakhulu abantu ukuthi bonakele bangcolile bafebile baphuzile badakiwe benza zonke lezi asiye kubona benjalo ngoba ukuhlala kwethu emasontweni sincoma nesodwa akuze kuyiqeda inkonzo kaNkulunkulu Babo ngibone isikhathi la uNkulunkulu angazi noma kwasekuqala ngempela ukuthi amazwi kaMkhulu asebenze ngicabanga ukuthi 2017 noma 2018 yeah mama hey uya driver eMtubatuba uya driver ehostela eGoli uya driver kupha amatekisi wonke adlala ingoma kaBabo kwakuyiphi le ngoma Thixo Mkhululi ilethe bekungeke kwenzeke konke lokho khona lento yashintsha ngale ya season ngaqala ukubona ukuthi ishintshile mhla I'm sorry look ngimention legama ngabona ukuthi ishintshile mhla ngifonela uSifiso before ahambe emhlabeni 2 weeks wathi bhuti ngicela uhambe uye emarenki ngicela uhambe uye emahostela ngicela uhambe uye endaweni ezinabantu abaningi abangakwazi ukufika ezitolo because izitolo ayikwazi ukuya kubantu izohambisa umculo kodwa wena uyakwazi ukufikela kubantu uhambisa umculo ngaleyo ndlela ngaqala umculo wami ngudayisa ngicela nje ukusho la ngasikhathi ngidayisa umculo wami enguhambisa ebantwini ufakazi uyimanager sisebenza naye uBabhengu ngayenza imali over 2 million ngidayisa emgaqweni engakwazi ukuya ngiyokwakha ikhala abantwana bami ngaqala umsebenzi 2 million I'm honest and ngifuna ukusho iqiniso ngasikhathi ngikwenza lokho ngabuya ngabonga ngathi ngambonga uNkulunkulu ngosifiso wangitshena lokho ngoba ngiyakhumbula nangalesikhathi efihlo ngangingekho ama bookings aye all over through him because wathi hamba usebenza but kufanele sesifikile isikhathi uzobuya mhlambe uphinde sikubone wenza enye live recording babuzile abalaleli live recording ikhona khona manje but bengafuni ukuyenza live recording abantu bengawabikho aware of umsebenzi engikhiphe late because lokho kuzobe kukubonga uNkulunkulu ngale journey no hambo lwami ngizobe ngiyobonga nje uNkulunkulu ngithi baba ngiyabonga ukuthi ungithathe wazongibeka la le ngoma ongazange uziyiphushe kakhulu ethi ngimbone kimi ukuthi uyamthwala umuntu iqiniso ngicela ukuxolisa ezithandweni zami le ngoma ethi uyamthwala umuntu ngicathi makuyisikhathi khona izinto kubona kunezinto esizenza ngesikhathi sethu kunezinto ezenzeka ngesikhathi kaNkulunkulu bese kuba khona ingoma engathi yombholoho engathi sikhipha umthimba sikhipha umakoti sekuzwakala ngomoya usefikile ovula kuvaliwe abanqobi ngishana abanqobi abafana bami lapha ngike ngayizwa ngathi yini le ngamanje kukhala ngokuhlukunyezwa kwabantu besifazane bese kukhala ngobaba ababa nabantwana bese beyabashiya bangabondli bangabanaki yebo thatha ithuba ungubaba nawe ubudlelwane bakho nabantwana bakho bunjani kuyasabisa ngendlela obenza ngayo uNkulunkulu angazi ukuthi wenzani wonke umuntu uthi kodwa babo usenzani amadoda athi babo ilento besifuna ukuyibona ngena abantwana ngeweekend nje edlule bengihlezi nabantwana bami uma ngabe sesiphelele sonke endlini besiba u11 imake wena nabantwana noba nabanye hayi mina nabantwana bami no wabudadwa mase siphelele nje endlini nabantwana bakho nishumi nomuvo bese ba 11 nidinga i12 seater i12 seater nayo incane ngoba kusafanele ngibhekisise kahle bakhona indaba abasele
Angikwazi mamzanele angikwazi mawuyindoda lapha ekhaya uma uapproach umuntu noma uyocela umsebenzi bakuthi unengane engaka ungaqamba manje uthi unengane ezu7 kanti le ezu3 sele uthe ikabande eziyisele ezu3 musu kulahla ingane usaphila ngoba nazo iza kulahla zisaphila lazela mnandi uhambo abahleka abantu emakhaya ingane zami lapha na ingane zami noma ikuphi lani khona webantu aba ayibuye zize ekhaya abantu bambuyana bafikile kuyabona kumanje nje ngiyokwenza ilekozana i-birthday kamzukulu ngithe ngicela kufika nine chance nene ngafika wezani ke bakithi hlabanula bule makweka babo Ngcobo ngisho bekuthiwa ikuphi wozani ngiyazibona phela ngiyazibona zami ngiyayibona zami ngingangididi babo umyalezo wakho nje wokugcina kubalaleli obathandayo abalandeli bakho ama supporters akho nabantu abakusizile hayi basikhulumanga uke wawina indondo enkulu wathola was it best gospel song or yes best gospel song iyiphi lengoba uThixo mkhululi uThixo umhlaba uThixo mkhululi lo okay yes bonga kubantu abakusizile bonga kubantu abenze uBabo abeyilo babo hlamba abanye ukabamention YouTube lakho lo lokuthi ubabalule ngifuna ukubonga nje ngiyabonga mamzanele ngicela ukubonga ngibonga ngithi nje nginibonge nginifake ebhodweni elilodwa bayazazi abantu abame nami niyazazi nime nami kusekusuka abantu niyazazi ukuthi nime nami kungekho mali ngicela kunena ushukela niyazazi ukuthi nibe nami sengingasekho themba ukuthi ngisazoke ngiqhubeke nomculo niyazazi nime nami sengingasekho moto ke sengingasekho lutho ke sekuphelile sengikhonjwa ngabantu ukuthi ayikho indaba kalo nami nina niyazazi enifike nathi nina lapho sengithi ngiyayeka phansi nangitshela ukuthi angiqhubeke ngiyabonga nina nenhliziyo yami ngibonga kunina enikwazi ukuthenga umculo wami kuze kuhlala iplate pheko kwetafula kudla abantwana bami ngithi uNkulunkulu anihlenga nilonda nigcina anifihle esandleni sakhe somusa siyabonga kakhulu bakithi uMapholoba uNkulunkulu agcine uNkulunkulu